Dear Diary, impilo ibisinda kakhulu muva nje. Izincwadi kujabulisa. Uhlale enza isiphithiphithi endlini. Akusona lesi, akusona lesi, akusona lesi. Bashiya amapuleti angcolile ngaphandle kwesinki. Bashiya izingubo namabhaka phansi. Ngifuna okokuluma manje. Hey, umalume ucele isiphuzo. Futhi wonke umuntu uyangikhomba kakhulu. Malume. Yeka. Yekani. Baba. Nonke kuyisidina kakhulu. Ha. Ubani ongidingayo manje? Kuyini lokho? Ubaba uphenduke umthakathi. Manje asithole indawo yomsebenzi wami wobuthakathi. Cha, woza, hamba. Ake umlingo uqale. Fafaza kancane lokhu, thela kancane lokhu, bese uthela kancane lokhu. Umlingo wami ususeduze ukuphela. Cha, kudingeka ngixwayise uweva ukuthi aqaphele. Wenzekani lapho? Uyacasula. Ngakho konke abenze kimi, ngizobaguqula babe. Ha. Sokwanele. Uphelele kahle. Ucezu olulodwa lwalesi bese umlingo wami uyasebenza. Hey, uyacasula. Kuhle ingubo oyigqoke. Sawubona. Eva, ufuna ukunambitha lokho engikwenzile kwakamuva. Umgubi, kubukeka kuyinqaba, kodwa ngizozama okukodwa. Ngiyathanda lokhu. Usebenza. Cha, uguqule uweva waba inhlolokazi. Uhle kakhulu. Kusale oyedwa, kusele omunye. Cha. Kuhle kakhulu, futhi kuthule kakhulu. Ake sithole ukuthi kwenzekeni ngempela kubaba. Uhoa, yiyona diary kababa. Bahlale benza isiphithiphithi endlini. Cha, ubaba uphenduke umthakathi ngenxa yethu. Kufanele silungise lokhu futhi sicwenge isiphithiphithi. Sengcono kakhulu. Lokhu kuwumsebenzi omningi. Kuphelele. Kusha futhi kuhlanzekile. Hlala lapha. Ubuhle bami. Siza. Ubaba wenza okuningi kithi. Ngifuna ukubonga ngencwadi. Manje sekuyisikhathi sokuguqula intombazanyana ibe into ethile. Dasha, woza lapha, sithandwa. Ngiyafika. Ngikhona lapha, ubize mina. Nansi wena. Kumele ukhathele ukukhononda kwakho. Ungathanda ukudla okuncane. Ngiyaxolisa ngempela, ngizoba ngcono, ngiyathembisa. Uyini? Akunakwenzeka. Ngiyabonga. Ngiyathanda lokho. Ekugcineni. Siza. Ngikwenze. Ekugcineni nginokuthula kwami manje. Kulungile, bantu, ake sibukele iTV. Baba othandekayo, ngixolele ngenxa yokuziphatha kwami okubi. Ngiyabonga ngakho konke okwenzela thina. Ngiyathembisa ukuthi ngizocabanga ngawe kakhulu. Ngiyakuthanda kakhulu, Dasha. Kuhle kakhulu. Kwenzekani kimi? Kwenzekani? Ngibuya. Kepha kuphi uDasha noEva? Siza. Ngifisa uDasha noEva baguqulwe baphinde babe njengakuqala. Yebo, sibuyele. Baba, siyaxolisa ngokuhlanya kwethu. Ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda nawe. Wow.
inyama. Asidlale inselelo ye-Pika match. Kulungile, asidlale. Ngizohamba kuqala. Wow, unodoli omuhle we-mermaid. Bheka yena. Unjengami. Ama-mermaid kufanele abe emanzini. Bheka, manje yena. Usemuhle kakhulu. Yeka ubuhle be-mermaid. Sawubona, Wednesday, bheka. Angiyithandi kakhulu i-porplay. Leyo ribbon ayisona isitayela sami, udinga ukuguqulwa. Ngine-recipe yami. Sekungcono kakhulu, kodwa kuneminye iminingwane eyodwa. Manje sengiyakuthanda. Sekuyithubo alami. Ukuhlobisa izimoto. Okubomvu. Cha, lena nayo idinga ukwenziwa kube ngcono. Nyama, uyangenza ngizwe kahle. Ngicabanga ukuthi kukhona okushodayo. Okay. Sekungcono. Manje, lesikhafu singilingana kahle. Azikho izimibala ezicacile ezanele. Kuthambile kakhulu. Ngithanda nje ipinki. Futhi kunokunye okuncane. Ake sibone ukuthi yini elandelayo. Oh, inselelo yobuciko bamabhere. Ake sikhethe umbala. Pinki nokubomvu. I-purple nomhlophe. Ake siqale. Ayikho ipinki eningi kakhulu. Ake senze ubuciko obuthile. Kuhle kakhulu. Manje ake sikwenze kube isitayela se-mermaid. Bheka ukuthi kuhle kanjani. Ngizokukhombisa ukuthi ubuhle buyini kimi. Ngizokhetha mnyama. Ngikhetha omhlophe nohlaza okwesibhakabhaka. Kuyilokho engikudinga. Manje sekuyisikhathi sezinto ezipholile. Manje lokho kuhle kimi.
futhi omunye umdlandla obukekayo. Yini engaba ngcono kunokumnyama? Kumnyama kuphela. Isikhathi sokuphonselana inselelo elandelayo. Ngiyazibuza ukuthi kungaba yini. Ngiyethemba ngeke kube khona lutho olubomvana olufihliwe ngaphakathi. Unwabu oluncane olumnyama oluhle. Le ingaphezulu futhi ithusayo, ngakho ngiyayithanda kakhulu. Ngithanda izikhwama ngokuphelele. Futhi le yokugcina. Le ithusa kakhulu kunazo zonke. Ngiyabathanda bonke. Lokho yikho engikuthandayo. Masibone ukuthi kukhona ini ngaphakathi. Umbala engiwuthandayo obomvana. Elilandelayo, ngijabulile kakhulu. Ithoyizi elingumdlwane. Ngiphuphile ngalokho. Kumuhle kakhulu, kuyathandeka. Ngithanda imibala ye-neon. Futhi le yokugcina. Ngithanda ama-unicorn, umuntu omuhle kangaka. Lezi zinselelo zazimnandi kakhulu. Ucabanga ngani? Mhlawumbe asidanse nje. Bafana, ngicabanga ukuthi kukhona okuthile kumabhokisi. Bafana, ngicabanga ukuthi babalekile. Kulungile, ngizothola ngokwami ukuthi yini ekubhokisini. Ngifisele inhlanhla. Yebo. Ngiyazi ukuthi kufanele ngenzeni. NginguSuperman. Wow, uSuperman. Masidlale umdlalo. Yebo. Bheka, ngikubheja awukwazi ukuqhumisa wonke amabhaluni aluhlaza okwesibhakabhaka ungawathinti amalogo. Ngiyakubheja ukuthi ngiyakwazi. Masizame. Bala izinyathelo ezi-4. Izinyathelo ezine. Bheka lokhu. Kuyishoti enhle. Yebo. Angikholwa amehlo ami. Kufanele ngishintshe izicathulo zami manje. Oh. Kuyini ngaphakathi? Sawubona. Ngisize ukuphuma lapha. Wo, oh. Ngimi, uThor, masidlale umdlalo. Dasha, ngicela ungisize ngiqhumise wonke amabhaluni. Cha, nginamakamera akhethekile kuwe. Masihudule elihlaza okwesibhakabhaka. Kulungile, asihambe. Oluhlaza okwesibhakabhaka. Uwenza kahle. Kuhle. Kuhle kakhulu. Dasha, zama ophuzi. Ophuzi. Futhi manje obomvu. Obomvu. Futhi manje okokugcina. Oluhlaza. Oh Nkosi yami, uThor. Hawu, Nkosi yami. Oh. Ngiyabonga ngosizo lwakho. 3, 2, 1.
Ake sishaye ibhokisi le-Spiderman. Hawu, cha. Ivan, ngicela ungisize ukubabuyisa. Kufanele uhlukanise izinambuzane nezicabucabu. Lokhu kungasiza. Kuyasebenza. Kulungile, kodwa ngibabeka kuphi? Kulungile, ake siqale. Sekuphelile. Ukwami ukujika. Hawu, nguHulk. Ngimakhulu ngathi nguHulk. Uzodinga ukudiliza izindonga. Ngidinga amandla amakhulu kaHulk. Ngikwenzile. Amabhokisi ayimfihlakalo. Ngicabanga ukuthi kukhona okuthile okuhle ngaphakathi. Ake sibone ukuthi yini ekhona. Masikwenze ndawonye. 3, Door 2, on. on. Uphi umphathi wamandla? Mhlawumbe ngizoba nenhlanhla. Yebo, mhlawumbe sizoba nenhlanhla ngokuzayo. Yiliphi ibhokisi okufanele ngiliqhekeze? Impela, uHarley Quinn. Wow, induku kaHarley Quinn yangempela. Wow, lo mdlalo wokufanisa. Kulo mdlalo kufanele uvule wonke amabhokisi. Ngasikhathi sinye, ungavula amabhokisi amabili kuphela. Uma izibalo zingafani, bese uvala amabhokisi. Uma izibalo zifana, amabhokisi asala evulekile. Inhlanhla enhle. Konke kucacile, ake sihambe. Yebo, umzamo wokuqala. Check. Hayibo. Ngithemba ukuthi ngizoba nenhlanhla kulokho. Yebo, ngibafanise futhi. uHarley Quinn no. Oh, ama-Harley amabili engiwathandayo. Ngifuna ukuzama elinye. uHoa nguBatman weqiniso. Sawubona, Maria, ngiphathele isipho. Qagela ukuthi sisephini isandla. Ngicabanga ukuthi kusekwesokudla. Sekwempela kwesokudla. Tata, Yebo. Awu, akukho lutho ngaphakathi. Ngiyabonga. wamukelekile. Ake sibone ukuthi yini ngaphakathi. uHoa kuyinduku kaBatman. Imoto kaBatman. I-cocktail kaBatman. Izinto ezinhle ngizogcina. Kusele ibhokisi elilodwa kuphela. Ake silivule ndawonye.
Sesingama-superhero manje.